A young man who is still in school orepha ngale ndlela orepha ngayo ngikubona in places. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, nami ngiyafisa ukuyibona nje somewhere somehow ngenza into enkulu somewhere. Ngokufika lana, I think it's an honor ukubana nami ngijabulile nje ukubana. You never know who could be listening, so mhlawumbe nanga specify ukuthi somewhere somehow. Like now ngasho ukuthi kuphi enhlek. Kuthi ufuna ukuzibona. Yazi mina ngifuna ukuzibona maybe ngihamba ngiyoxola eChina. Mina ngifuna ukuzibona ngila top like music wami songekho like South Africa kuphela. Nangaphandle nje. Phesheya ama countries nje amaningi Africa nali phesheya yeah zonke nje indawo like ngikhona ungena nje indawo because nabo osijava ngesizulu sabo bafika yonke indawo so ilanguage ayisinkingi. And besikhuluma ngo Big Zulu last week, remember? Ukuthi while you are eMelika bafika bamcrown at the king of rap. Yes. Can you believe it? Yeah. Like abamuzo ngaleso sikhathi but bayizinto yakho uthi no imnandi. Exactly ukuthi yabo lento ayisho le flow ahamba ngayo another way arapha ngakhona nje it's 100%. Uyena nje ngaso sonke isikhathi like akakhuphanga umuntu in somewhere no uyena nje nelanguage yakhe ngaso sonke isikhathi into abayithandayo bona ubalethela lento abangayazi into abayifunayo. So any shout out? No, bengifuna nje ukusenda shout out kuZakes umkhuleko yeah. Uyena nje ongizamile ongihlanganisela ngaso sonke isikhathi into eningi so nomama eDumbe yeah. Oh, mommy's little boy. Okay, so abantu mabakufuna bangabe bafuna ukubooka bakuthola kuphi kanjani? No, ipage lami uKauza KSA KHAWZA bese space KAY bese space SA. Then ngikhona futhi na ku Facebook Kauza K Manching ngithola nje. Okay. Bese na ku WhatsApp futhi ngiyatholakala. Okay, ngazisho number. Number it's 076 25 09 862. Okay. Yeah. Thank you very much. Any last words? So valelisa nje. Cha ngithangibonge nje kakhulu ukubalana, ngithandile ukubalana. Bekumnandi nje. Kube kuya ngami nje ngaba ngihambe. Sithembe ukuthi makuphuma enye ke isingle or mase soqede ngealbum yakho uzosithi. Ngizokwenza sure ngoba vele already vele ngizokwenza na kanjani. Okay. Yeah. Ngiyabonga de. Siyabonga. Shab. Sesiphuma nje sisale simkhipha ngayo engoma